Ngafumana amazwi akho buNazaretha. Ngawadla. Ngawadla. Amazwi akho abakimi. Amazwi kaShembe abakimi ayibonga Nkosi. Ukujabula nokuthokoza kwenhliziyo yami. Ukujabula nokuthokoza kwenhliziyo yami kukuShembe ayibonga Nkosi. Ngokuba ngibizwa ngegama lakho. Ngoba ngibizwa ngegama likaShembe kuthiwa nginhlanhla unyazi lwezulu ayibonga Nkosi. Uyayigqaja wena. Wena uyathanda uba iNazaretha. Kunento enhle ungawaqhubeki engiyibonayo ethi maNazaretha thandanani nibe munye ngoba uNkulunkulu esingaye munye ayibonkosi. Uma uhamba uyothandaza uthi hayi angeni kulo kulo muzi ngoba lo muzi kunabantu abamapostoli uthandaza mphushembe. Onjani lo wakho nobandlululo? Ngoba phela kade simbona uNkulunkulu ebuhleni bamaNazaretha akekho ongangeni abanemoya izangoma zizolungisa iy'nkinga zasemakuyo baza kushembe njengoba nawe uze kushembe wawusucwasa abanye wena ushembe kanti ungubani awuhambe laphaya ngaphesheya uthi 17 u-9 evesini yebo Nkulunkulu Nkulunkulu Nkosi Owe wena Nkosi ungi Baba ungishiye Usekhona. Inhliziyo iyakhohlisa. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke. Yonakele kakhulu. Yona yonakele kakhulu ubheke yakho. Bheke yakho. Ongayaziyo na? Ubani ongayazi inhliziyo yakhe? Mina Jehova ngihlola inhliziyo. Usho njalo umdali wezulu nomhlaba uthi mina Jehova ngihlola inhliziyo kuwo wonke umuntu okhona ebandleni ayibonga Nkosi. Akakhulumi ngakholwa. Ngilinga izibilini. Ngilinga ezibilini. Ukuba ngiphe yilowo njengokuhamba kwakhe. Ayibonga Nkosi iningi Nkosi busisa amazwi.